ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumezi ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisi. Right, okay, sibingeleleke umuntu osekhaya osibukela bukhoma kusiya Viva TV1 lamigama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo. Singena kamnandi ke ngamaphiko okhozi. Kusho ke amaphiko okhozi athi siyakhala ningizimu Afrika, siyakhala Africa, siyakhala worldwide. Sikhala nje ngeqhawe lethu uMajotha umfana wakamaphumulo ke wayinengoma enkulu ngendlela isimanga. Usukela namhlanje ke samba neqhawe samba nodokotela omkhulu udokotela ubaba uMasondo. Ezimaziyo neziseke zangena esigodlweni sakhe zibuya zimbongele zithi uchwepheshe lo elinye ke lamagama akhe ngenxa yemisebenzi ayenzayo. Abantu abaningi ke bebeyibuza beyiphendula ukuthi washona phi uMasondo nganza kwethu solokho khona kanye nathi sisiya Viva TV1 akaza kuguquka namanje ingakho ebuyile ukuzosho ukuthi kungani benimbona elififili kodwa njengamanje useqame ingu naphakade. uNkulunkulu emkhulu ke ukwazile ukusiphinda futhi siboleka impinda ngaye kodwa uzochaza ukuthi mangisho njalo ngiqonda ukuthini. Lami igama mina ngingo MC Pholobaso yiyo kuseyimi futhi inkosi yaloshoni ingakho ke sikhamba ngawo lo lane lo esiphezukwayo njengamanje. Wena gogo, wena mkhulu, wena mama, wena baba, malumekazi, auntie, babekazi, sisi, bhuti, ake nisukume niqikelele ukuthi noma usho amen usho haleluya kodwa lezi ihlahla ezikhakele umuzi wakho ngeke yini zakwazi ukwenza ukuthi impumelelo ibe khona. Kungagcini lapho ngeke lo yadokotela obatshazwa ibonke abantu bembiza ngochwepheshe akutshela ukuthi yini wena yakhe inkinga, ngeke yini akutshela ukuthi ingasizakala kanjani, ngeke yini akutshela ukuthi eyakhe inkinga fanele iqaqwe ngayiphi indlela. Namhlanje mhlawumbe uzokuthola uphendulekile ngokuthi ubukele le video yethu bese uyayishare igcwale zonke izinkalo kuze beze ukuthi udokotela uMasondo usiphatheleni osukela namhlanje. Dokotela omkhulu siyajabula kakhulu kuba kanye nawe and kuyasithokozisa ila sibona khona ukuthi inyanya ungamadlozi kanye noNkulunkulu uyaphila ngempela. Asikwamukele kusiya Viva TV1 bese sikupha ithuba lokuthi ubingelele abantu bakho emakhaya. Ngiyabonga ithuba Pholobaso kakhulu. Okokuqala ngifisa ukubingelela kuwe Pholobaso, ngibingelele nabo bonke abalaleli umhlaba wonke. Ngibonga nje ithuba uNkulunkulu abuya nginikeza lona lokuphila. Lokhuluma nani ke kuseyena udokotela uchwepheshe unogwajodla nezinja. Abaziyo ke bayazi ukuthi wayezadleni unogwaja izinja zimjaha yini ngeke senabe. Pholo Dokotela omkhulu asiqale la. Hey, sangakubona isikhathi eside kangaka kwenziwa yini? Pholoba wehla nje umshophi ngangena engozini Pholoba yemoto. Imoto ke abayaziyo kakhulu abalaleli emakhaya sake safika nayo nalapha endlini zomsakazo Pholoba. Yes. Isipho sawo umsebenzi omuhle kaNkulunkulu nethonga. Sathane kuyathanda ukutshala ukhula
ngangena engozini pholoba ngihlale inyanga esibhedlela ngacishe ngafa imoto ya write off beyond repairs phela nje nyanga kodwa uNkulunkulu emuhle ngiyaphila angikhubazekile angiphuke ethambo ukhona kodwa indawo eserious eyathinteka pholoba ispinal cord sithintekile so ngibuya nje kwi situation enzima kakhulu pholoba ingakho kube nesikhathi nabanye bengangitholi pholoba ngoba ngesikhathi seaccident namafoni ayelapho nabafowethu ke laba benza ukukhuculula basiqoqele namathini laba leinsimbi bezise scrap yard ibona bafika kuqala kuyisini nami bayongiqoqa bangikhipha lapho base beqoqa ke nakho konke okunye kwakukhona emotweni kanye nefone kodwa nje hayi pholoba angisolo lutho ngiboka nje ukuthi ngoba ibona bokuqala abangenyula bambe abanye bafika bangithola sengikahle sengibekwe yibo bengithwalile laba bafethu kwakuyiholo laba bayiholela baba yilokho nje okwenza ukuthi kungatholakali kakhulu ngisho engcimeni abantu behamba bejika bengangithole okuhluphayo ke ukuthi noma usungayithi usuyithola ifone usuke kufanele ukuthi ubuyele kwa Vodacom uyokwenza lama sim swipe angithi ke inamba bake bazama ukuyifrauda phambilini so isiyuthi ke mawenza sim swipe fanele ngize ngiyofika mina qobo wa Vodacom so lokho ke wenzeke i-delay and even ekutholeni inamba ngoba lezi nyanga ezintathu kungeke wakwazi ukuphuma phela esibhedlela udala ngisakwenza umsapho ngiyabuya fanele ubuye uphilile ngibuye ngiphilile Dr Masondo sikwazi kakhulu ngemisebenzi emihle ingakho iningi labantu lisazi isibongo sakho sakwaMasondo futhi njengomnomzane kufanele ukubizwa kanjalo kodwa edlozini begunyaza ukuthi ibizwa ngochwepheshe ake hlaziyele ligama lobuchwepheshe ngemisebenzi emihle oyenzayo endumbeni yakho uma ngifika noma unikezwe ithuba njengamanje ufana nomuntu osespaza uthakasela amaholi akho nama-apple akho nobhanana bakho ubungathini umuntu osekhaya iziphi izinto owugoga uzona lapha esigodlweni sakho Baba Mapholoba into yokuqala eye yangihlupha kakhulu yile ethi Mapholoba abantu into lento ngiyi-experience kimi Mapholoba sihambile kakhulu nabanye odokotela sinqamula amazwe kungalungi kanti inkinga beyenziwa idlozi isidalo mfisa ukusho nakubo bonke abalalele emakhaya ukuthi uma izinto kuvale isidalwa noma idlozi ayikho into yakho eyolunga ngakho ke Baba Mapholoba leyo sidalwa iyona engihluphekele kakhulu ngoba iyona ephazamise izinto nakwabanye abantu Mapholoba silikhulumeni iqiniso nathi singabelaphi bakhona abantu othola ukuthi ngikhiphe iproduct efanayo kubantu abawu10 abawu6 noma abawu8 bajabule kodwa abathathu bathi mina kulunganga uyamezwa Mapholoba kanti inkinga isemsamo wakho umuntu ngakho ke Mapholoba leyo msamo womuntu lento yedlozi lomuntu iyona baba engihluphekele kakhulu ngathi noba ngathiwa ngithola isadawana ngesibambe ngezandla ngonikeze esiphilayo kodwa ma idlozi lakho lingavelela isinqabe nje kwasona ubhubha abantu singakafiki kwakhona ekhaya ngoba insila nensika yidlozi ngifisa ukusho kuwo wonke umlaleli noma umlandeli kaSiyaviva TV akazi ukuthi idlozi ilona eliauthorizer umuthi usebenze kuye singayibala igubhu Baba Mapholoba sizenze ngixakeke omunye ethasilungu kumphatha kubhlungu Baba Mapholoba ukuthi umuntu athi hey dokotela akulungi mina nje angazi kwabaye kubhlungu ngendlela emangalisayo ngakho ngifisa ukusho nakubo ukuthi angisuye uNkulunkulu
kodwa ngiyahlupheka niyaye ngithi ke buya mntakwethu uze kimi sibambisane sithi kule mbuzo ohleli kuwo Mapholoba igubhu ngiyazakha okay kakhulu baba ngiyayihluphekela nokunanela baba ngoba umsebenzi ufanele ukuthi ukhule ongame kwi-standard esodwa yes ngoba umoya njoba usukuvunguza baba uyashintsha ngisho iword iyashintsha ngakho akufanele ukuthi into yakho ihlale ime ebangene lot siyazama ukuthi awukhulu umsebenzi ngakho ke nokubethela baba oh yes la ekubetheleni kukhona induku baba uMapholoba yokuqala engivele ngithi ngidla ngiyageya ngayo ngoba into yokuqala fanele ngibulise zonke izikhonkwane ezikhona ekhaya ngoba ezinye izinto uyafika nawe uzotshala phekwe emkhove khona la uzotshala konke kuyaliwa ke nje la ekhaya sekusemzini wezipokwe iphithiphithi eyifakwe la ekhaya ngakho ke siqale ngufike ngithi akuthathele induku ufike uyitshale kanje ifike ubulale yonke le yanto ephansi bese sibuya lapho ke sengizotshala ke okwa ukuze ngiqinisekise ukuthi ikhaya libiyelekile kuloko kubethela ngiyawufihla futhi umuzi Pholoba ma ethi umuntu asewufihle i10 siyawufihla Pholoba fihla umuzi kuyini ufihla umuzi dokotela ma sifihla umuzi nalo osuke eseyilo umthakathi wakudala oseza ngeenyawo uyabona labo kusathiwa bahamba beza benqono beze la ekhaya bezoyifakela bona ezikhonkwane la ekhaya ungabazange ubabeze fanele ukuthi ahambe kuze kuse nesitha esisuke sithi la ekhaya sizoga fanele sihambe kuze kuse sicinga la ekhaya singawubona umuzi kukhona ke nduku eseyichwephesha ngayo khehla ukuze ikwazi lento ukufihleka ngisho i10 ke zakho uma zikufuna zithi fanele ke ibuye ke zikubuze nje nakuwe noma zikwedlule zithi asimbonanga ombokubonile athi engathi bengishilo ngathi usendaweni ethile uyamezwa wathi bayeshaya ucinge buza khona abathi ukhona endaweni kodwa bafike badlule fihlile Pholoba ayi yakuzwa mina dokotela nokuningi ke kukhona nokunye Pholoba ngingabala ngingaqedi kodwa kusikho konke engikwaziyo Pholoba lokunye ngiyothi ngiyakwazi ngikhuluma manga kodwa maye fika umuntu ayamtshela ngithi lokho angikwazi ngoba angazi konke Pholoba mbukeli lapho ngasekhaya usithola live noma usithola bukhoma ke ku Siyaviva TV1 kanti ungakhohlwa futhi nokulalela umsakazo wethu Siyaviva online radio station abantu bengaya ku Play Store befike bedownload i-app lapho ku Play Store bebhala ukuthi ke #Siyaviva bazobe sebethola ke i-app yomsakazo so that inhlelo ezifana lezi uzophinda ukwazi ukuzizwa emsakazweni Siyaviva online radio kodwa manje sikhuluma nawe siyakubona nawe ubukele eSiyaviva TV1 asiphinde sinqenqe nje sithi sikhuluma noBaba Masondo singajabula mhlawumbe uyi dress maker noma ubhiclayer noma mhlawumbe umdwebi noma udayisa amawolintshi noma amabanana ungakwazi ukuthenga isikhathi eclist noma 30 seconds noma 5 minutes noma 10 minutes noma ubani sikwazi ukumpentshisa enhlelweni ezifana nalezi ukwazi ukuthi iproduct yakho iyaziwe nabanye abantu yasithinta ku 0790453446 kodwa manje ehlelo nodokotela uMasondo Dr Masondo sixoxele kabanzi ngizwe uthinta indaba yengozi othe wahlangabezana naye uthi omunye umuntu udokotela wesintu akahlangabezani nokuthi usengaginqika nemoto noma engavelelwa umshophi othinta lento hayi into yabantu nje umuntu oyinyanga ngeke imfice ungamlapha umthini umuntu osho njalo Pholoba yes doctor into okufanele ukuthi ingene lapha engqondweni yawo wonke umuntu ukuthi inyanga isuye uNkulunkulu okay number 2 noma ngathi ungayiliqile njani alikho la ikhotha emhla ngakho ke Pholoba khona ezinye izinto ezifaka engozini ngenxa yamaphutha akho khona ezinye izinto ezikufaka engozini ngenxa yamaphutha abanye bozalo lenu ngoba nisuke niconsulta edlozini elodwa bese ke idlozi uma liveza izinto lokuthi hayi ngizobuya ngithi ake ngithi ukuphusha kugcina kwehla izehlo ezehlayo kukhona ke ngeke sifihle
neyezitha mangabe zikhona kodwa kulokho angifuni ukudlala ngazo ngithi ke izona ngabe ngiyayisukela pholoba kodwa ngoba nami njengendoda ngiyahamba ngiyoconsulta kwamanye kwezinye inyanga nami ukuphila kwami ukuze kuphakame nokuphila nezinto ezibuye iphazamisa ngoba asikhulumeni iqiniso pholoba nazi inyanga ezinye zenawo umoya uthola ukuthi umsebenzi uthi uqhubeka okahle amphathwe kabi nje ukuthi umsebenzi lapha ya uyaqhubeka napha abantu bayancoma afuneke ukuzomosha lezo zinto ezinjalo ngakho ke pholoba yingakho ngithi nayo inyanga yilokho kwenza ukuthi ayingalali ayihlupheke ayazi ukuthi isempini izimpi zabantu izimpi zayo izimpi zabanye ozakwenu abasuke bekhona ngoba pholoba uma ngabe kuthiwa nanga umuntu kade wenze umshophi le egole angimazi ufika lapha uthi nginezitha mina ngifike ngivale ezitha othola yalandelela ukuthi ubani ophunyulisa lona sengiyisitha namnganye naye kulaba abamfunayo ngakho ke ubutha benyanga bude Dokotela unawo amabutho amabutho akhona asiza ngani mawufikele umuntu odinga amabutho mhlambe asifundise umuntu osekhaya ukuthi amabutho akamasondo nangi izizinto engathi mangikunika zona noma ungazizela umzofuna wami amabutho pholoba amabutho ahlukene igaba ezinengana likhona ibutho elihle lenhlanhla khona ibutho lempi ngokuhlukana pholoba ngakho ke ibutho kuya ngokuthi wena osukulugaya usuke ulakha ulinikeza yipi i-direction ukuze likwazi ukwenza lokho ngamanye amagama ke umuntu othi hayi ngizofuna ke ibutho lapha kwamasondo into yokuqala kufanele ngiyiboze uzofuna ibutho ufuna ukuthi likusize kuphi ngoba ikhona enye into pholoba yokuthi umuntu ezwe ukuthi kukhona ibutho kukhona izizwe athi ngizofuna izizwe ngizofuna ibutho uthi yini lokho nakha akakwazi uthi hayi ngezwe kuthiwa kukhona amabutho ngezwe kuthiwa kukhona izizwe ngakho ke kufanele ukuthi ke wena njengodokotela maye fika etho kubhlungu la utho ayakusiwa umphimbo lo amathansela therefore sidinga lokho ukuze kuloko okay dokotela izizwe zona nazo pholoba kuyizihlobo lokho izizwe nebutho okay nakhona futhi uyulalela ukuthi umuntu uthi ukufunelani yebo dokotela ayisikhuluma ukuthi uyintombi dokotela omkhulu abantu bayafa kuba izigwadu nezishimane lapha ngaphandle bafuna ukuqonywa Nkosi yami pholoba hayi ishimana ayisondele zingabe nayo inkinga ayisondele kodwa into pholoba engingayifuni engingathanda ukuyisebenzisa thina lapha kwamasondo ngiyakholwa pholoba yes angikwazi ukuthi nginikeze umfana nje induku ngithi akahamba yogadla intombi yakwabani intombi ihlole isisindwa izinto eziyinkinga kanti wenzela ukuyodlala ngayo nje akayi akana direction ufuna nje ukuthi akakayozwa lapha ayolema nalesazivanda angikusebenzisi ke lokho pholo okay nayo insizwa ngithayize siyikline yona asiyikline nje sithi insizwa ngithi ake uphume nawe uhambe ujijele ngezakho uzazi ukuthi uyinsizwa siklina wena bese kuthi ke abantu abasuke ke beganile beganiwe abaneyinkinga zomuzi lapho ke sekulapha ke sesishintsha khona sikhulume ilanguage yobudoda neyobukhosikazi ngoba lapho sisuke sesakha sithi umuzi yobaba asiyakhene asibiyelene ungezwa ngomuntu nje senokhe eminyango isintu thina basemakhaya indoda ikhuleka lapha esawena into isikhulekile ekhaya hayi lapha ozwa ngenokho ubani lo thola ukuthi umnumzane emakhaya ungaphuma nangesikhwili uzwakala usunokhe eminyango ukhuleke kwezwa ba hey
Dokotela omkhulu ngizofisa ukukubuza umbuzo othi umndeni wakho ubungevukhathazekile njengoba kade ulimele. Kodwa kuona wodwa. Yini oyiphathela abantu baseningizimu Afrika akade bemi nawe usuku nosuku ngemkhuleko beguqa ngamadolo. Abanye bephaphatha beshisa benza zonke izinto obafundise zona ukwazi ukucela impilo. Becelela wena. Hey Pholoba wangishaya. Hey wangishaya Pholoba. Wangishaya enhlizweni yami ngifikelwa inyembezi Pholoba. Zishise emehlweni uma ngicabanga ama calls. Yes. Ama message abantu uyazi beyiCalifornia kuze badideke nasesibhedlela bese ngicela ngisale sengiyenza ukuthi ayisale isi vibrator nje. Ngene icall emva kwenye, ingene icall emva kwenye abantu bekhala. Ngakho ke baba ma uthinta leli banga ngengasho zikhona ke ibonakalise izithile Pholoba ezikhombayo mangixoxa ukuthi indoda khona nohambe bisihambile angazi ngijikiswe okabani umkhuleko angwazi ukuthi ngijikiswe ngubani ngokufisa kwakhe ngakho Pholoba njengoba uthinta kanje enhlizweni yami ngiyathinteka kakhulu Pholoba ake ngicele kuwe Pholoba ngizocela nje abantu abawu15 kuphela laba abebethi bafuna igubhu bafuna into zokubaphakamisa ukuze nabo bakwazi ukuthi ke kushintsha isimo sempilo Pholoba ngiyazi lokho ukuthi mhlambe kuzoba limaza nabanye ozakwethu kodwa ngiyaphaphatha nakubo ngiyaphaphatha ngicela ukubonga kulo lonke kuwo wonke umhlaba kuyo yonke indawo nginezigubhu engizozakha ezo15 baba lezi igubhu ileze besibiza u10000 ngicela baba ukuzenza ngo3.5 isigubhu sika 10000 ngicela ukuthi ngisinikeze abantu abawu15 abazosithatha ngo3.5 baba only 3500 3500 ngifisa ukubonga Pholoba ngizokwenza lokhu Pholoba ake ngwehlukanise kabili Pholoba from 10,000 rand to 3,500 uDr Masondo uthi ngenhloso yokubonga abantu I know ukuthi yebo kunayo umkhuleko but ngathi kuzosizakala nawe kade bengakhuleki uzobahlukanisa kanjani noma uthi nanoma ngawumuntu umuntu first come first serve kulo 15 wabantu ilokho nje Pholoba engushoyo labo abayofika nawe ngane yakwethu angazi nawe ngikhulekele mhlambe ngibaningi kakhulu kodwa nje bengifisa ukwelula isandla isizathu Pholoba ubuyisele back bekufuze Pholoba ngabe ngifune nami noma ngenze ezo30 inkinga imaterial ngizogcina ngenza into engenavelo uyamizwa ngoba fanele ukuthi nginikeze umuntu into ezomsiza akangathi ngoba abesethi hawu benziwa ukuthi ulambe angilambile umsebenzi uvuthiwe kakhulu kodwa ngifisa ukubonga nje abawu15 Pholoba ngizodiliza nalesa sika 20 ingakho nitheleka ngalezi ikhathi kuhlwile manje shuthi emini ibibambene esigodlweni kakhulu Pholoba okay ngizocela futhi ukuthi Pholoba leze ka 25000 okay ngicela ukubanikeza ngo10000 ngicela ngo10000 kodwa ngizonikeza abawu10 kuphela uthi dokotela ubuya esibhedlela bekunezindleko ukulala esibhedlela 3 months kodwa wena ukwazi ukuzokukhumbula umuntu osekhaya okade ayethi mina ngisi-afford kuthiwa senza imlingo lesi sika 25000 but ngisi-afford ngcono ngithole sika 10 esomntotobisa esizomntotobisa but namhlanje uthi wena ngo10000 ungakwazi ukunikeza umuntu into ezofika imenzele imanga Pholoba okunye ukuze ngikwazi uku-accommodate bonke abantu Pholoba not ufuna nje ukugeza
sofike sikupopolo ukuthi ukugeza kwakhe kuzobe kuhlobo lona kodwa ke ngifanekise nje pholoba nathi sizinyanga sike siphume sifike ukwewazi ukuthi yazi uma ngifike kuleya nyanga ibhavu layo nje liyaphila leli bhavu layo elivula izinto liyaphila uhambele ibhavu ngisuke la all the way from Durban to Swaziland ngiyoshaya ibhavu nje ngithi leli liyaphila nami nginebhavu lakithi engiyaye ngilenze abantu ngicela nalo ukuze nalaba ya abalapha abathi hayi mina igubho ayi ngi-right hayi mina ngina business abesethi udokotela ungisongela izandla nithi nawe ufuna ukugeza ngizobageza nge-1,000 rand only 1,000 rand 1,000 rand ngizobe ngigeza abantu kodwa ngani inhloso isela ikubongeni abantu ngifisa ukubonga baba ngifisa ukubonga uNkulunkulu ngifisa ukubonga nakuwa amadlozi abo nabinyembezi zabo abanye bekhala kunamanje mangikade ngikukhombisa pholoba abalokhu bethi lulama dokotela lulama abanye baze bathi siyoba yini ngaphandle kwakho kube ngazi ukuthi nguNkulunkulu uqo wake wathi usithembiso zondo fanele ukuthi ukulwele ukuthi ngelinye ilanga abantu ake bakubize ngoNkulunkulu bakubize ngenkosi ungenkosi athi inkosi yami athi uNkulunkulu ngezinto osuke uzenza ngakho ke pholoba yilokho nami ngifisa bonga kubantu kodwa nje ngizokwenza lokhu kubantu nabo abogeza ake ngingayivali kulabo abogeza pholoba ake ngiyilule nje mhlambe ngebanikeze babe u20 ngamabomu pholoba siyokubuka kokunye nokunye kodwa nje bengifisa ngalokho nje pholoba ukuthi ake ngibonge izwe lonke umhlaba wonke bengikhulekisa bengicelela mhlamba kona kwami akusikho yikho obekungilahla ngecala ngazi kodwa uNkulunkulu mhlamba into eyenza ukuthi angibuyise inyembezi zakho ayi wena wedwa nezakho ngoba ngibuyiswe yizo ngicela ukuthi nabanye bakwazi ukuthi ngawe ulunge nama ngazi ukuthi ubani ngakho pholoba ngivula izandla kanje fisa abantu nami ngizobonga nabi izinto zabo zilunga hayi bathola imkufa azoyimisa ekhaya athi awuvele nje bekuvele ngoka 3000 wayevele nje no ngizokwenza ngokusemandleni showcase baba kunokuthi impela amandla ngadropa ngone impela silwele ukuthi asithi ukubopha sibophe yabona ma laba oplamba babopha ngobhobhojana ukuze kuzokwazi ukuqina baqikekele ukuthi amanzi awavuze nami ngifisa ukwenza lokho ngibonge lelizwe South Africa Ningizimu Afrika hle no Dr Masondo sikhuluma nawe futhi asinqeni ingakho ke senza kanje asithi shwi ngala masibuya na kanjani siyakwazi mina nawe ukuhlabela phambili sibuya kamnandi sibuya ngalolu hlobo Ningizimu Africa worldwide sithi sahle naye ke udokotela uchwepheshe udokotela uMasondo udokotela osebenza ngamakhambi esintu udokotela lapha abantu bevuke udokotela owenza igubhu udokotela okwazi ukufundisa abantu izinto ezithile zokwazi ukuphila uma usufika esigodlweni into ayingqeqe kuyo naqeqebula kakhulu kuyo ileyathi uma sekuhlolelile bese kufanele kwenzele yona ngoba ekuhloleni ilapho nje asuke ekhombisa khona abantu ukuthi ukhaphethe lo esihamba kuona ukuthola inyathuko yokuthi wena ufanele ukulashwa kanjani khumbulani ke masikhuluma ngochwepheshe noma sikhuluma ke ngodokotela uMasondo sikhuluma ngayo baba kaMangobe nganza kwethu mhlambe asingaphumi udokotela singayithintanga le yokuthi wena nekade nihlanganiswa yini pholoba ikhona le nduku kahle la sibiza ngoMangobe isizathu ukuthi
kukhona okuthile okusebenza kuMangobe. Okay. Apholoba bayazi abanye ukuthi uMangobe lo unemphefumulo ethile ehlukene abayibalayo. So ikhona into esiyisebenzisayo uma ngabe ngakhale yanto special esiyibiza ngoMangobe esuke iphakamisa abantu akusikho ukuthi uyothi mawufika elokho esigodlweni sakwamasondo bese ufika uthi hayi dokotela ke ngibona wakho uMangobe noma uyibukele ikati lami ledlula bese uthi akusho ukuthi impela unkunzi malanga ayike ikati ukuthi nawo uMangobe wakho no ngikubiza ngoMangobe ngenxa yale yanto ekuMangobe esiyisebenzisana ngoba mayizosebenza nakhona kusuke kwenzeke ngandlela thile angifuni niyoze ningiqhathe no SPCA. Dodela omkhulu asibuke umuntu wesifazane ohloshwa umkhwenyana. Umkhwenyana udla ngaphandle ukudla kwespoon nokudla isithelo senkonzo. Ayisekho indaba yomnama ukuba ndawonye ekhaya. Lekelela lo muntu wesifazane udinga ikhubalo lokwenza ukuthi ubaba abuyele emgqeni ababeshelene bawufungela baze bafike esigabeni sokuthi bazobe lesisimo esihle kanti soguquka sigcine siyisimo esibi. Pholoba uyakwazi ukusizakala into yokuqala kodwa fanele sibuke ukuthi umkhwenyana uxoshwe yini. Okay. Ngoba ukhona umkhwenyana pholoba oxoshwa ukuthi nje kwanayo umama uyilinuko. Mhla eke wathi uyashelelelo yolima isivande ngalo afika yithole ukuthi awu ngawo baba ngaclean ivela nje lo muntu wesifazane lokho nje kuyisichithe esedlule ichitho akobe niye ngaphandle ke mawusumbambe ngazo into ezithile angabe sabona nobunuku bakho ahlale phekwabo kunjalo akobe niyezwa njalo so fanele sibuke ukuthi yini emxoshile uma sibuka ngomoya ukuthi hayi no akukho sichitho la esikhona ngoba phela fanele sazi pholoba ungavela usuke unikeza umuntu into uthi akabuyisa umkhwenyana kanti uthi uyashaya nayo lento kwangakwazi ukubuya nomkhwenyana noma esebuya umkhwenyana athi mayifika fika ibukele nje inkunzi malanga yemfene abadle phansi ngoba vele imfene unjani uyayisaba kinga esuke ikhona usuke eshayiwe kukhona ichitho asisize wena makuyisichitho uthola induku ezoxosha isichitho bese ukwazi ukubuyisa ubaba nakhona ke ngiyabeluleka mina amapholoba angifuni umuntu ukuthi asuke nje athi kanti uyena ozohlupha ingane yabantu okwesibili angifuni umuntu mina angezi nje kimi umuntu osuke ethi ufuna ukuthi indoda izoba isilima azoyilokhuzana izophaka imali nje kuphela la ekhaya yena angakwazi ukuba ngumfazi fanele ukuthi kimi mawuzofuna into fanele ukuthi uzofuna into ngoba ufuna ukwakha umuzi wakho ufuna ukuthi nihlale nibe umndeni onothando nenjabulo indoda ibe responsible kubantwana nawe uyinikeze uthando ihlale kahle ngoba pholoba ngeke suke ngithathe ikhali zakithi ngithi azibuyisa umuntu kanti umuntu simlethe esihoqweni Dodela omkhulu umnumzane unamakhosikazi amathathu noma amabili uma eya kulo mama omdala inozoro ayidubuli iyawa iphaphami uma eya kulo omncane ayiphaphami kodwa maye kulo phakathi ivukime ngenyawo sethathe mhlambe isikhathi esingangenyanga noma lezi zintathe bezibholofitho ukuthi uyoba lapha ngoba wakwazi ukuhlala emzimeni wena inyanga ezintathu ikhona indlela ongenza ngayo ukuthi ivuke imakwabo uma ekulomncane nakulomdala futhi ivuke nakuyena lo hayi ukuthi ivuke koyedwa bekahle baclean abanamanzi amathaphethi yonke into isebenza kahle umehluko ukuthi khona ungathi insebenze khona la usuyiqedile pholoba lento yenza ukuthi ngavuki lento idalela ukuthi ayivuke isebenze okay uyamuzwa
baba isisu esokudla nokudla kwesisu okay iyaqala iyaphela lapho ngakho ke mase kufika lapha ya ay khona okungasenzeki sewukhona umkhoba okhona kusho ukuthi sekufanele ukuthi ke kulashwe lo baba ngoba kusho ukuthi khona osebambe remote khona osebambe remote asilungise lo baba umuzi wakhe lo bavumelene ukuhlala kanje akakwazi ukubajabulisa bonke abanye abangafike abanye izingane izoba izithombe la ekhaya ndoda mayithathe 3 fanele yazi ukuthi ayilali vele umsebenzi wayo ayilime ngapha ilime ngapha ilime la ifuna ukulima khona mase kukhona kungasalungi khona sekukhona igebeng line asilungisele yami awu igebeng line kanza kwethu udokotela ke uMasondo ehleli naye udokotela uchwepheshe esikakhulukazi ke igulini eyisake zafika noma ke kubantu abasizayo ngokubakhulisela amabhizinisi abo nabantu abalaphayo ke ezifweni ezithile nokunye ke nje okwahlukahlukene ushilo wathi ibhavu kule game nizokwazi ukulithola nge1000 uzothatha abantu abangamashumi amabili 20 people bese aba u15 bekwazi ukuyitholela igubhu zika 3500 kodwa ngokwenani lazo la ngempela zibiza u10000 kanti lesi esijwayele ukubiza u25000 uzosehlisa sibheke ku10000 njengaso lesi sibiza u10000 uzosehlisa sibheke ku3.5 abantu abayithiwa ke impilo yaso lemsela ukuyalezela kusuke kuthiwa first come first serve loyo ufika qala uyokwazi ukungena ehlandleni labantu abayi15 kodwa kulabo abafuna ukuzogeza abangafuna igroup abezokuthiwa wena unesidina wena waphuphunyelwe ingane wena ugezanga kini kushoniwe wena wathukwa wena kunenhlambi namathele kuwena wena kunamafinda aboshwe kuwe ibhavu nje la kwaMasondo kwachwepheshe lizokwazi ukukwenzela u1 ngokuthi wena uphathe 1000 kwabo umnikelo wakho waqede lapho wafike wagezwa waphuma uhambo uyosebenza mhlawumbe nesidini nje emsebenzini makunama short time unikezwa wena uthi udokotela uMasondo ake udlule ebhavini sikwazi ukubheka ukuthi yini inkinga yakho but ngifisa ukucheck ukuthi uzobafaka ebhavini usebedlule kwinhlola noma inhlola ayinankinga uma efike washo wena uthi nayo into aqondene nayo baba bakhona abantu abafikayo athi dokotela angifuni izinto ezizobeloze ngiphathisa ngekhanda mina ngiyavela ugogo vele umkhulu vele usisa ungenzelwanga ini zonconfuse into engiyifisayo ibhavu bese ngithi ke mina kulungile ake ngilenze bese ngimbukisa ke ngoba namfana ukuthi ngim-interview wafuna ibhavu elani unankingami lento yalidinga nebhavu noma yilidinga uyangizwa ngoba khona okunye uzothi umuntu ufuna ibhavu kanti kukhona into nje efuza ukuthi ngimnikeze into ahambe yena ayogquma aphalaze ageze noma into kufanele ukuthi ahambe ayokwenza umkhubo othile aphakamise itshathi kwenze lokho bese qede evala ngetshe sekuphelile ayidinge ebhavu so ngizominterviewer unless ethi asihlole okay ngoba ngeke ngimhlolele mahala ngoba kufanele ukuthi ahlole ngenhloli e150 imali edluzo 150 imile le dokotela omkhulu siyalele sikutholaphi zithini inombolo zakho ngitholakala eDube Village kukuphi lapho ikwazi uNatal kusenanda niseThekwini eNanda eDube Village Mall kusho ukuthi ngiseduze kweDube Village Mall ishe ngehlike eDube Village ngeke saduka ngeke saduka usefikile okay sefikile inombolo engitholakala kuyo u082 082 671 671 6422 6422 siphinde dokotela 082 082 671 671 6422 6422 dokotela sibonga kuba kanye nawe uNkulunkulu ngathi ngasigcinela wena konke okufisayo kwenzeke but bengifisa udokotela uMasondo ake asitshene into ekuyiyona yona engakwazi ukuthi singancintsheki phela undindili undindi yes pholoba ngiyabonga pholoba ukuthi uyithintele kandindi sesivala mozwa kwethu ngangishilo ngathi undindi ngangilandela ubeyisitha sisele sinikeza amandla ekuthini
nami ngiyambuka ukuthi useweki. Okay. That means undende ungasafika ukuthi uzofuna undende nami ngiyambona ukuthi useweki angeke sakusiza nengizim Afrika. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi nginazise ungeze uzofuna undende usevele wayindende bala amandla akhe asephelile buya sinyakazise nazi zikhona ezimile. Ngifuna ukuhlambulukela izwe bese ngikudedela baba sizophetha ukuthi usikhumbuze inamba yakho. South Africa maybe over 100% wabantu ababukela ama video kaBaba Masondo kune video yakhe nje icela ku 300,000 if I'm not mistaken or more than that. Mabebhalela wonke umuntu uthi MC yazi before eshenye into loya baba ngethanda iqiniso lakhe. Can you imagine ukubulambili ubuzomana usipromote lesi scoop sakho sikandindi abantu befike belandile utho noma belande ubala kodwa ngenxa yalento abahlezi benkenayo nanjalo yeqiniso elokheleke kuwe noma elisunguleke kuwe ngoba ngeke ngisho ukuthi ninamekeke kuwe ngoba lizohlibuka abantu iyonto abayithanda kakhulu kuba Masondo ingakho ngikhuthaza kakhulu ukuthi ke udokotela uMasondo uchwepheshe mudedeleni nani lapha ekhaya anichwepheshe ungahlali uzushone shiya ingane nosizi usuzwile ukuthi ukhona udokotela obengakwazi ukukuhlakulisa gogo mkhulu musukuba nomono ngoba usuyiphilile yakhe impilo gcwalisela umuntu ebe nemali ehambe yogeza abuya kondle mama baba owani umsindo makuthiwa umwani uzoyinyangeni ngoba yakhe impilo nangu Masondo into engithanda ngayo uyakhonza futhi uyakholwa futhi kunjalo dokotela kunjalo baba uNkulunkulu umuntu owaziwayo so mawuzolasho umuntu omazi uNkulunkulu ungangabazi ukuthi uyofika umthole ekulindele ngempumelelo yakho ayabelo uNkulunkulu ukuthi wena uyobe ingxenye abantu abasizakalayo khumbula inothi alishiya uthe kubantu abawu10 isho kuthiwa ngabe usekunjani uNkulunkulu uba nendlela ukukhumbuza ukuthi awusozwa aba uye ngeke uba laphe bonke kodwa uthi into ayifumbathisiwe engayiguqule yakho nawe mhlambe nawe futhi asukumeni sonke ke sibhale nazi inombolo dokotela inombolo engitholakala kuyo 082 671 6422 Ningizimu Africa worldwide yimi nawe siyaphuma manje siphumpela manje